Ngiyanibingelela abalandeli baleli khasi, ngiphinde ngibonge nje umusa nothando ukuthi nibuyile futhi nizobuka lamavidiyo lawa. So isikhathi eside ngagcina ukuthi ngifake amavidiyo kodwa-ke ngikhona bayakwazi ukungithola nje abangifonelayo nabangi-WhatsApp-ayo kanjalo. Njengoba bengingasho-ke ngonyaka odlulile ngathi kunesikole esizoqala lapho engizobe ngifundisa khona ngemithi. Yebo, siqalile-ke leso sikole ngempumelelo. Kwaze kwaba ukuthi-ke njengoba bekuyinyanga edlule nje u-August bengibanikeza amabhuku abo labo ababekwazile ukungena. Njengamanje-ke ngo-October njengoba kuzoba October, ngiyazi ukuthi mhlawumbe ubuka le video nje njengamanje uSeptember 2025 njengoba ubuka le video. Ngo-October njengoba kuzoqala u-October nje lizoqala futhi elinye iklasi. Ngiyacela ukuthi bonke abafuna ukuba ingxenye yeklasi bangithinte ku-WhatsApp. Iklasi-ke lime kanjena-ke. Ukhokha u-R1000 njalo ngenyanga, inyanga eziwu-12 bese kuthi ngenyanga yesi-12 usunikezwa-ke ibhuku lakho. Kodwa-ke namhlanje angikho lapho kakhulu. Okubalulekile engiza nako, nginiphathele induku la enamandla. Induku kakhulu la yokuvika isikhali, iphinde ivike nawo wonke uhlobo lomuthi abangakuthumela ngawo. Ngoba kungenzeka ubuhleli nje kunabantu abakuquzayo noma abakugadlayo ngemithi. Ngithi mina vika lowo mithi-ke leyo uphinde uvike ney'khali zonke. Okubambelana-ke awuthathe uBlue Stone bese uthola amafutha ebhubesi, uhambe uthole ingebhe, uthole indabulalivalo leyitshe, uthole isibaha, uthole amafutha upiyano. Abanye bathi ubiyano kodwa upiyano ngokujwayelekile. Bese ungitholela indlabaluyi, ungitholele impinda, uhambe ungitholele umagugu, ungitholele umhlakaza, ungitholele ikhathazo, uthole isidikili, uthole unugani, uthole inyathelo, uphinde uthole ithambo lenqe, uthole umnukelambiba, uthole ujojo olubovu, uthole uvemvane umuthi. Ngiyacacisela ukuthi umuthi ngoba khona uvemvane isilwane. Bese ungitholela uthula du, ungitholela umuthi ekuthiwa umavimba, uthole intalibombo, uthole ugebeleweni. Wenzani ngalo muthi? Uyogaya-ke lo muthi, zonke le mpande lezi zidinga ukugaywa, uyayigaya zibe sampuphu impela ebisaflawa. Masuyigayile-ke lezi mpande lezi zabasaflawa, usuyahlanganisa-ke namafutha. Uhlanganise namafutha ndawonye ukuvube nje kahle. Bese uyacaba-ke amalunga wonke umzimba. Lesikhathi ucaba uyakhuluma ukuthi uvika abantu abakugadlayo, uphinde uvike izikhali zonke. Ngale nduku-ke inamandla le nduku kakhulu ngoba uma ngabe uyisebenzisile impela akekho umuntu okwazi ukuthi akugadle ngomuthi noma akuthumele ngomuthi. Ngisho nalaba abathakatha abantu ngekhafulo noma bakumemeza ekhafulweni angeke bakwazi ukuthi bakumemeze la mawusuke udle lo muthi. Le nduku le ikwenza ukuthi ukwazi ukuthi usatshwe ngisho abantu mangabe usebenzisile le nduku. Ngisho abantu bakusaba, akekho umuntu ozokuthatha kancane nje akhulume noma yini kuwena ngoba usuke usudle le nduku le. Okubalulekile-ke kakhulu ukuthi-ke mawusebenzisa umuthi usebenzise ngendlela ekuyiyo nangendlela oyalelwe ngayo ukuze umuthi uzokwazi ukuthi wenze ngqo lento okuyona okufanele uyenze.
Ngithi uNkulunkulu akanibusise aniphe amandla ukuthi kona konke enikufisayo bese kuba impumelelo. Inamba yami-ke ikhona la, ngihlezi ngiyifaka emavidiyweni ukuthi osuke edinga ukuthi angithinte kube khona angibuza kona, uyakwazi ukuthi angifonele okanye angi-WhatsApp. Uma ungangitholi efonini ungayihluphi, send u-WhatsApp. Uma ubona ngawuphenduli namhlanje ngizowuphendula mhlawumbe kusasa ngoba ngenxa yebhizi nami ngigcine ngingakwazi ukuthi ngibe mningi kakhulu emafonini. uNkulunkulu aniphe amandla nibusise. Amen.